Zikhona impela iy'nkinga kulezi nsuku kodwa angiboni ukuthi khona iy'nkinga ey'dlula ekaSthembiso Khoza. USthembiso Khoza siyamazi kakhulu-ke wazakhela udumo emdlalweni kamabonakude i-The Queen la khona ebedlala iphathi yokuba uShaka. USthembiso Khoza ziningi-ke izimo adlule kuzona-ke la khona-ke akhombisa khona ukuthi ufuna usizo-ke. Kwesinye isikhathi bengathi ukuphapha nokuthanda ukubuka nanokuthanda impilo kanti hhayi cha lo mfo uyalidinga usizo. Uqale walahlekelwa umshado, siyamazi-ke beshadile uSthembiso Khoza nesiphalaphala esihle sentokazi, hhayi walahleka umshado emva kokuba-ke bengathi umjida-ke lona u-abusive, ubehlukumeza. Akugcinanga ukuphelelwa umshado, uphelelwe izinto zonke nakho nawo-The Queen sagcina sesingasamboni kwaphuma amahlebezi ukuthi uxoshiwe-ke. Phela-ke uyazi uma uhlukumeza bakuthathela phezulu kuphele kwayiponsa kuphele kwasala. Sisadidwe ukuthi uhambile kwi-The Queen, nakho sekuthiwa futhi uyisitabane ujola nalo mfana wentshebe yembuzi kuthiwa umoshe endile. Abantu aze be-entertain leyo bavele bayibukela nje bathi awu uShaka uyisitabane, yazi abantu bavele bayishaya nje indiva nakuba kuputshuke iy'thombe beqamelene kodwa nje awu azi nje belokhu beyikhuluma kakhulu leyo nto leyo, indaba nje vele yatrenda futhi bayimbambatha nje. Nakho-ke iy'ndaba esivuke ngazo-ke la khona sibone ividiyo edakiwe kungathi futhi uphanjanelwa ikhanda efuna ukulwa quvaquva somlungu. Akugcinanga-ke lapho njengamanje umndeni wakhe uhleli engcupheni, uhleli ngokwesaba emva kokuba-ke esabise ngokuthi uzoyibulala. Ubhalile kwi-status sakhe kwaba-WhatsApp saputshuka-ke, ubhalile ukuthi-ke mhlawumpe emva kwale mpilo le khona impilo engcono, so ngcono ayithathe eyakhe impilo. Lokho kuchaza ukuthi lo mfowethu unenkinga kakhulu. UShaka siyamazi futhi ukuthi ubhuti ka-Abdul Khoza osenza kahle kulezi nsuku. Awusubscribe lapho.